Ncwadi umpostoli uPawulu kuFilimoni isahlukwane sokuqala. uPawulu, isiboshwa sikaKristu Jesu, noTimothewu umzalwane kuFilimoni, isithandwa sethu nesisebenzi kanye nathi, naku-Aphifiya udadewethu, naku-Akhiphu ibutho kanye nathi, nakulo ibandla elisendlini yakho. Makube kini umusa nokuthula kuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Ngibonga uNkulunkulu wami njalo nginikhumbula emkhulekweni yami, uma ngizwa ngothando lwakho lokukholwa onakho eNkosini uJesu nakubo bonke abangcwele, ukuze ukuhlanganyela kokukholwa kwakho kube nomsebenzi ekwazini konke okuhle okukithi kuKristu, ngokuba nginokuthokoza okukhulu nenduduzo ngothando lwakho, ngokuba izinhliziyo zabangcwele zihlunyelelwe ngawe mzalwane. Ngalokho noma nginesibindi esikhulu kuKristu sokuba ngikuyale ngakho okufaneleyo, nokho ngenxa yothando okungcono ngiyancenga, njengokuba nginje mina Pawuli, osemdala, manje futhi ngiyisiboshwa sikaKristu Jesu. Ngikuncenga ngomntanami engimzele ekuboshweni kwami, u-Onesimo, okade engenalusizo kuwe, kepha kalokhu unosizo nakuwe nakimi. Engimbuyisele kuwe yena oyinhliziyo yami, ebengifuna ukumbamba ahlale kimi ukuze angikhonze esikhundleni sakho ngisekuboshweni ngenxa yevangeli, kepha ngaphandle kokubona kwakho ngangingathandi ukwenza lutho, ukuze umusa wakho ungabi nokucindezelwa, kodwa ube ngesihle. Ngokuba mhlawumbe kungenxa yalokho kuba ahlukaniswe nawe isikhashana, ukuze abe ngowakho kuze kube phakade, angabe esaba njengesigqila, kodwa abe ngaphezu kwesigqila, engumzalwane othandekayo kakhulu kimi, kepha kakhulu nakangakanani kuwe, nasenyameni naseNkosini. Ngakho uma uthi ngingumhlanganyeli nawe, mamukele ngokungathi yimi, kodwa uma ekonile ngento noma enecala kuwe, lokho kubalele kimi. Mina Pawuli ngikuloba ngesandla sami, ngiyakukhokha ukuba ngingaze ngisho kuwe ukuthi nawe unecala kimi elinguwe uqobo. Yebo mzalwane, mangithokoziswe nguwe eNkosini, uyihlumelele inhliziyo yami kuKristu. Ngikulobele ngokwethemba ukulalela kwakho, ngazi ukuthi uzakwenza nokungaphezu kwengikushoyo, futhi-ke wongilungisela nami indawo, ngokuba ngiyethemba ukuthi ngemikhuleko yenu ngizakuphiwa nina. Uyakhonza kuwe u-Ephafra, oyisiboshwa kanye nami kuKristu Jesu, noMakho, no-Aristarko, noDema, noLuka, isisebenzi kanye nami. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristu mawube nomoya wenu.